Uthini lo? Ah. Ah, ukhuluma iqiniso la. Eh ah, nathi sithusile lento masizo okokuqala. Eh kodwa ukhuluma iqiniso ndoda. Kanjani? Kahle kahle uGumede owasitshela kuqala. Nami kwakunzima ukuthi ngiyikholwe kodwa ke ngangibona ukuthi hayi kunezimpawu ekhomba kona ukuthi cha khona okushaya amanzi. Sho ukuthi ke uGumede wayesegcizelela ukuthi hayi kuyiqiniso. Kunjalo bakithi. I'm back. Makukwazi sesakungcwaba nje wena. Lalela ngiyazi ukuzwakala kungumsangano kodwa ngizongichazela konke. Khuluma nesipoko njengamanje. Mancane. Mancane ihaba. Angithi angibone ngikhona la. Uyangizwa? Ngiyaphefumula ngiyaphila. Ubuthakathi lobu. Sabe. Yazi ukuthi uma ngibheka ingane yami iphunyuka njengensipho emanzini. Buhlungu engingaze ngibuzwe lobo ngibuzwa mina. Kakhulukazi uma ithi ngiyakhuluma naye vele idikile ingane. Ngifike ngikhamisile. Le nsizwa yamsanganiso Zama. Duma engqondweni kaZama nje. Awenza imizamo ethize Khepheza. Thola igama lalo mfana uthole ukuthi ubani okabani. Thole nemvelaphi yakhe. Bese wenzani ngaloko Zitha? Uyamohlwaya, umohlwayela ukuthi uye unobangela walento eyenzeka phakathi kwakho noZama. Akekho umfana ozofika la ekhaya Khepheza. Azoguqula umqondo wengane yethu. Uyayikulufa izwa ngaye njengamanje. Uzoyithatha indawo yokuba abazali. Uma uqala ukubheka asisebona abazali kuzama sesihambisana nale ndoda kanje. Hmm? Isizenza thina yona. Awuboni lokho? Yebo. Tshela indodakazi yakho iphume iphele kwindodana yami. Tshela adlalele kude nomndeni wami. Angisezwanga ke. Usuneyigonogono intanzi. Uma ukuthi wena uyahluleka ukubopha lo nomndindwa wakho, ngizokubopha mina. Kubani lo Zitha? Lo mangumba uthandeka.